unyaka ozayo ke unyaka ozayo is the year of harvest. Amen. Note it in your notebook. Unyaka ozayo unyaka bani? Is the year of harvest. Makuthiwa unyaka ozayo is the year of harvest. Wemzwa wakhe kusho ukuthi unyaka wokuvuna. Amen. Unyaka ozayo senjani? Siyavuna. But ke akekho kumuntu ovunayo engatshalanga. It means ukuthi as from January we must be planting. Amen. Kufanele senjani? Sitshale ngoba unyaka ozayo unyaka bani? Wokuvuna. This is a prophetic declaration. Amen. This is a prophetic declaration. Unyaka ozayo unyaka bani? Wokuvuna. So it's the year of harvest. So unyaka ozayo mawungibona ngigqoka izinto ezigreen zodwa, ubone ngifaka ishirt eligreen, ngilifaka January, ngilifaka February, ngilifaka March, okwazi ukuthi ngidila nesivuno. Amen. Ngidila nani? Nesivuno. Meaning ukuthi izinto ngonyaka ozayo ezizobe ziflow in the realm of the spirit. Kuzobe kuyizinto zani zesivuno. Ngokuqala lokho. Amen. Okunye kwesibili ngonyaka ozayo kulindeleni ukuthi there will be amasosha. Amen. Ngibone abantu abagqoka umsadafu kanje. Hallelujah. I-army angiqondi ke noma i-STF Special Task Force noma i-SANDF South African National Defence ongamasosha lawa ebattalion. But uNkulunkulu ngibonisa lamasosha entering home by home, house by house. Amen. Bengena umuzi ngomuzi, bengena iceke ngeceke. Mawazi ukuthi unomfana kulelo ceke bazobe bengena ngonyaka ozayo. Kakhulukazi batarget indaba esemalokishini, Sikhawini, Inseleni, lezo ndawo, Gauteng, lezo ndawo lezo. Indaba bazobe beyenza ke. Bazobe bezofuna ikhali, bafuna ibhame engekho emthethweni. Bafuna yonke into eyisikhala. Uma indodana yakhe isigebengu, tshela indodana yakhe ukuthi ngonyaka ozayo akusona isikhathi sokuba nesibhamu, akubona unyaka ukuba nesibhamu esingekho emthethweni. Next year kuhleliwe lento iyadraftwa, iyahlelwa. Ngibamba i-meeting mina ngiyibamba ngisemthandazweni. Ngibona kune meeting. Amen. Begqoke njengami. So ngonyaka ozayo bazobe bengena bekhahlela ivalo, befuna ibhamu. Ake ngixoxeleke umphakathi nomphakathi kunezimpimpi. Isigodi nesigodi kunempimpi esebenzela umbutho wezokuvikela. Amen. Umuntu nomuntu jona sibhamu njengamanje uyaziwa. So ngonyaka ozayo bazobe bengena befuna lezo bhamu. Ngenhlahla ke mina ngisaba kabe nje ngisithinti la kusithinti. Wena onaso esingekho emthethweni sisuse noma usarende. Amen. Ngoba ngonyaka ozayo bazobe bengena bafuna izikhali. Kobe ngidiza amabhanoyi. Hallelujah. Get ready for what is coming next year. Laba banezimoto ningaxwayi upetrol ngeke uhluphe ngokukhuphuka next year. Ningaxwayi upetrol ngeke uhluphe laba banezimoto next year ngokunyuka. Right. Okunye ngonyaka ozayo ePietermaritzburg ngisuke la ekseni ngaye eMaritzburg. Bengise PMB. Ngibona ngathi kunendawo eseduze nedolobha angikwazi ke eMaritzburg ngaya kanye sibizo uWillis Mchunu. Angithi ngeke ngaqashwa mina kwa traffic. Kwafike kwafa abantu sikwi training. Abantu bafa phambi kwami abawu4 bebulawa yilanga. Wathi uNkulunkulu ufunani la? Labantu bafa ngoba wena la. So ilelo langa kuphele ngafika ngale Maritzburg. So bengise Maritzburg ke mangifika eMaritzburg uthi uNkulunkulu kune movement enkulu ezoqala eMaritzburg. I movement enkulu yamakholwa ezoqala eMaritzburg. Leyo movement leyo idinga support. Amen. So leyo movement leyo idinga support. Ngifuna abantu base Grace umeke yaqala bephosa ama video, we share those videos. uNkulunkulu uthe leya movement izosondelana neshilo kanje. Amen.
they will take whatever that we are doing as Shiloh. Remember ukuthi Shiloh is the biggest movement. Amen. Ekhona SA, and it's the biggest movement esazohlala for 42 years or so manje. 42 years. So izobe ilamele Shiloh kanje leyo movement. So ngifuna ukuthi ni support uNkulunkulu uthe izoqala ngimbonela nje nalenceke eyiqalile but angiyazi. I never met them, but ngibone behlangane ngomhlangano bebamba meeting and ba finalize. Amen. So tisiye Shiloh ngomhla ka6 nabo bazobe behlela into yabo. Hallelujah. Ngenzeka futhi sihlangane nabo kwi Shiloh 15